Siyanibingelela zizwe zonke, siyanibingelela magumbi onke amanomhlaba eningizimu nasenyakatho empumalanga nasentshonalanga. Lona nibingelelayo ke umkhulu Magolwane ikhehla lenu elinithanda kakhulu eningizimu. Ngike ngathola umbuzo lapha bengibuza ngelinye ilanga bethi yazi mkhulu nginokuzwa ngihanjwa ubulwembu ngicabanga ukuthi isichitho. Obvious leso angeke size siyalena le kusuke kuyisichitho. Wasebebuza wathi manje mkhulu ngingenza kanjani? Ake nginisize lapha bantwana basekhaya. Ake uthi uma uzwa ngathi unesichitho ungakabi nemali yokuthi ungayobona umelaphi wendabuko. Uthole uswayi lolo luhrofu ngesizulu sike sithi uswayi lolo limadla. Bese uthola umthombo umthombo lo wokugaya utshwala. Thola umthombo lo wokugaya utshwala noma mawuna amavovo eduzane usebenzise wona amavovo. Bese uyafutha insuku zibe 3 noma zibe 4. Lokho kuyakusiza ngoba kuyokwazi ukuthi kuzame ukubuyisa ubuwena noma kubuyise lenhlahla kuphinde kusondeze nezidalwa nezithunywa ngoba abantu mabekushaya ngesichitho basuke beqhalisa konke okuhle eduze kwakho. Ngisho idalwa ke imimbala nazo ziyaqhela kodwa nje mawuke wasebenzisa lezi zinto angisho ukuthi ke leyo nto sekuyoba into ya permanent, kuyoba into yesikhashana ngoba ngisho ukuthi kuzoba into yesikhashana ungakabi nemali yokuyobona umelaphi wendabuko. So ungabe usebenzisa lezo zinto lezo up until uzuthole imali yokuthi uyobona abelaphi bendabuko bezokwazi ukukunikeza ke izinto zokugeza, izinto ezistrong zokubuyisa lezi zinto noma zokuzinzisa ubudalwa nomhlahla. Kodwa nje engikucizelela kakhulu ukuthi mawungakabi nayo imali ungathola uswayi limadla, uthole umthombo lo wokugaya utshwala bese noma mawunamavovo eduzane ngoba ke kukhona abantu abathanda ukugaya. Mawunamavovo uwafake lapha entweni yakho yokufutha bese uyayikhulumisa lento musuqedile ukufutha uphinde ucaphune futhi bese uyahlamba, hayi ngalokhu obufutha ngakho ngobusha okuseceleni bese uyahlamba kukhona oza kukubona. uNkulunkulu ekubusise.